Bantu kaNkulunkulu, sanibona, ngiyanibingelela. Sinemfundiso sikaNkulunkulu. Kodwa namhlanje ngifikele omunye umuzwa after kube nembono engiwubonile. Yazi ukuthi sinale nkinga le ethi kunabantu abathi bona we are not God's favorite. Kunabantu abathi thina asisathandazi because uNkulunkulu unabantu bakhe abaphendulayo. uNkulunkulu abantu bakhe abathi mangabe bekhuleka bezwe. uNkulunkulu unabantu bakhe ababusisayo. uNkulunkulu unabantu bakhe, ngiyaxolisa kunenkinga ye-network, but mangabe umlayezo uzofika. Yini lena ebangela ukuthi uNkulunkulu aze abe nabantu bakhe? Yini le bangela uNkulunkulu ukuthi kube nalabo abakhethiweyo? Sike sasibuza yini ukuthi yini lento esingayenzi kahle? Because uthi uNkulunkulu kushunyayeliwe emhleni. Uthi abantu banengcebo but ingcebo yabo imnyama. Amandla abo bawathola ebumnyameni, emkhathini, kuSathane, kumademoni. Abanye bayakhuleka, bayakhothama phambi kwama-altar amiselwe izinto zobumnyama. Namhlanje ngibona abantu abaningi abayithola imali, abanye imali yabaphelela. Ngibona intuthu emnyama egcwele iyasabeka ngale ndlela esabekayo. Uthi uNkulunkulu uSathane lokho ehlile and he is here to destroy, uzokhoza ihavoc. And ngibhlungu because abantwana bami abayenzi le nto engiyifunayo. uSathane uyasebenza mihla namalanga, ekuseni, emini, ebusuku, akhathi sokudlala, akanaso isikhathi sokuphumula. Here thina wikhonza uNkulunkulu only Sundays, nakhona 2 hours 3 hours bese sesiqedile. Yini lena esiyenza kabi? Sike sasibuza yini ukuthi sihamba kanjani, sigqoka kanjani, sikhuluma kanjani, siyamhlambalaza uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu kushunyayeliwe but still abantwana bami baguqukile. Uthi kukhonziwe, uthi kumenyezeliwe, kodwa manje uthi zithini imfundiso? Abantwana bakaNkulunkulu once kwafundiswa nguNkulunkulu bayabhoreka, bafuna leli ivangeli ne-prosperity elithi woza kuNkulunkulu uzothola ingcebo, elithi woza kuNkulunkulu akukho okungenzeki, once waba kuNkulunkulu zonke izinto ziyajika kanjani. No, akusilona iqiniso lelo. Uthi uNkulunkulu once weza kimi bani ishoni, uthi kanjena, be prepared, like zimisele noma linda uzolwa. You are going to be in a spiritual attack. Kuzofika imoya, kuzofika amadimoni. Lento esesiyenzayo, uthi ivangeli lakudala lahlukanisa inyama nesono. Ivangeli lakudala lalibuyisa ukukholwa, lalibuyisa ubungcwele. Ivangeli lakudala laliletha ukuthula enhlizweni zethu, lalilanda the Holy Spirit izokwehlela phezukwethu. Kodwa namhlanje sekunomsindo, sekunokuxokozela, amabandla sekuyazenzelwa, senze isinomi kanjani. Abantwana bakaNkulunkulu badukile, balahlekile endleleni. Yini le eyenzayo ukuthi uNkulunkulu azabe nama-favorites? Yini le eyenzakalayo? Even your own parents, if ukuthi nibabili nibathathe kumama, mangabe kuukuthi kukhona owenza kahle noma ongenzi kahle, obvious umzali uzothanda lona owenza kahle. Zisesheni kumanje umhlaba ujikile. Yazi ukuthi I was so hurt. Kukhona umntwana ade ngimsiza. Mangabe ngimsiza kufanele ngimvulele inhlanhla yomsebenzi. Mangimvulela inhlanhla yomsebenzi, fika uNkulunkulu namhlanje ebusuku athi besikhuluma sengiyabuza ukuthi lo muntu umsebenzi uzowuthola yini. Athi konke kuncike kwemvelo. Kethi mina imvelo ingekaNkulunkulu. Athi but iyembethe obumnyama. Mind you, imvelo kaNkulunkulu yembethe obumnyama because silande izinto ekungasizona sazosibeka kwimvelo. Salanda amadimoni, ithwalo, salanda igubhu, salanda ilwane, senza yonke into, sahlaba, senza iminikelo, sachitha amagazi. Sithi silanda amandla obumnyama. Uthi uNkulunkulu konke kuncike kwimvelo, but unfortunately lemvelo imbozo obumnyama. Imsamo yenu idonsa kwimvelo. Imvelo lena namhlanje esebumnyameni. Sijikelwe amadlozi, siphendukelwe imsamo. Amadlozi athunjwa amadimoni. Abantu, odadewethu, abafowethu, ogogo bethu, omkhulu bethu, omama bethu, obabethu, thina qobo lwethu sithatha imsamo sayothwala ngayo. Sathatha amadlozi sayowaphendula, sathi awabheke thina kuphela. Lingakanani icala nesono esinalo phambi kwaNkulunkulu?
kungakanani ukona esikwenzile ngalaba abantwana bakithi, ngalaba abantu basekhaya emndini abangenalutho, abahluphekile ngenxa yethu, ngoba thina sibona ukuthi asinikele ngemphefumulo yethu nangemsamo yethu nangokhokho bethu nangabantu abangasekho lapha emalibeni, because sifuna ingcebo yesikhashana, ingcebo yobumnyama. Umhlaba ujikile and we are to blame. Uthi uNkulunkulu balando bacela ubancenge, ngikhona kodwa ngilindele laba bazoza kumina ngoba befuna mina, hayi ngoba befuna imisebenzi, hayi ngoba befuna umnotho, hayi ngoba befuna ini, kodwa uNkulunkulu ukhona. Nawe ithuba lisasekho, sikhona singabantwana bakaNkulunkulu. Uthi indlela okhuluma ngayo mfune, cela isambulo. Mawukhuleka ke manje uthi uNkulunkulu ngambulela okufunayo. uNkulunkulu akaphikisani namadlozi nemisamo, akase. Ingakho ethi lapha eBhayibhelini asihlolisiseni imimoya. Funani uNkulunkulu, izwi nokunye okomhlaba kuzonilandela.